boy, your boy, P-U-W-E, aka Boo, guys, today I'm having it, Mr. White. Oh, it's your boys, Almighty White, and I'm back with another episode of Ngcela if you are cheater. Yeah, I'll watch it with Ngcela. Hey guys, anyway, there's need for you to guess. Who know Miss P? It's one of your mask who Miss P. I'm Sundays, la petus in fit. How are you, Sisi? Sharp. Sisi mina uPhuwa, Mr. White. Wena ba? Miss P. Lo philo mina ngithi Ngcela, like ngiyazi bathi Miss P, DJing and stuff. Mina ngithi P. Uphela omenisha Porsche. Yeah. Okay. So sibhalele kule show. Uthi cela sincede ngathi. Ngicela ukuthi ngijeke ngisho boyfriend nami iyangishithela meyivaniseke bangifonela ayibambe no-calls wami. Menginaye ngibona Facebook omunye kuma-comment ubhale baby. Ngimbuze ubaby ubani? Athi ubaby yena akamazi naye just ngithatha izinto esiserious ku-Facebook. Hawu mengithi papa bona ubaby ku-WhatsApp ngifaka kuma-status. And ubaby ngoba nanguma-status hayi bona umuntu ufaka ama-status sokuthandana naye. Ubaby mina ngizazi ukuthi uyihim. Hawu umuntu ngithi okay yazi ne chubeka angina-stress mara akafuni nokuthi sihlukane. Uyayibona akafuni nokuthi sihlukane. So sesiyathi ngithi last day lana ngisho sashaya thiyazi. Umuntu okusemthola shit simizana. Shy. Yes. So manje curious ngicela umbalance la umshayisa kanjani umuntu omthandana ngabantu. Doesn't make sense. Yeah, no, ngifuna avuleke ingqondo. Ingqondo yakhe ngathi ayakavuleki because wenza izinto A1 every day engikhuza ngayo yakho ngena khona ke mina ngikhuza uyabuyela futhi manje ayasho udinga ukushasha ukuthi ngiyezi ngisho sithi mina ngikhuthaza bangakhuthazekile ukuthi bathanda abantu babo. Namhlanje into akuzokukhuthaza uzokuthanda wena he likes it or not. It's happening. Guys, into akuzokushaya. It's a boy P-U-W-A. I'm with my boys themselves. And let's don't forget abakhuthazi bethu, shout out bafethu. Don't forget, please subscribe, please like the video and share. So the mood, anyway, there. Yena samlanda manje. Sesicela uintroduce lo muntu ohamba naye because abafenza akazi ukuthi ubani. Oh lo sisi wami lo. Yeah, sisi wami. Neseport. Hayi vele ayikhona lento ayenzayo ayisifikayo. And uyazi wenzani because siyibona la umuntu ku Facebook. Yabona ukuthi usangena phansi. Ngoba wonke umuntu ku Facebook sekayibona ukuthi isiphiwa dlala. Just imagine isiphiwa. Status imagine. Wathi ukuthi ngireject abantu abaningi kangaka mevani ngikubelo yalo kuya. So mina ngifuna ukwazi so like sis mina ngifuna ukwazi ukuthi once wamthola ushidele umuntu omiza. Ashaya. Mela shaya. Nami ngiyosina oyomshana yayo sisiphela. Mela afunda isifundo. Usayohlala naye. Mela afunda. Angeke ukuthi umshaya bese the expect relationship. Usayohlala naye mara sis. I don't think. Kodwa ufuna umshayisa ngabantu bese then umshiya kanjani? No, yazi inkinga ukuthi yini? Njena ne? Njena ikhiza msisehlo. To be honest, kahle yabona. So, ngifuna like akhuzeke, if akakhuzeki ngimbuze like angitshele ukuthi why. Ufuna just nepembulo why. Hayi thina sesento ifunayo sokuningi. And umuntu wakho wayangakhuza manje inkinga bahlala phansi. Asho ukuthi unenkinga kuphi nakuphi bakhona ukukhulumisana bayilungisa.
Yeah, ayingizwile bafethu somenzana injita. Asibone ukuthi iphelela le ndaba. Level 4 mafika thina dlala enkundla wey manje phethe black juice and nebane vibe izinje zingene studio mfana kuvele kume hit ku music sima fuck boys special every beat astatazeli thina dog ngoba sina choice ilaba fana be drip bazosizwa we pull up petrol party ngale dress cause mess laba fana bangane umzongo kuzobarita ilaba fana bangane umzongo kuzobarita ngena city go sangina fulana masango sangina go sangina fulana masango sangina Coco. Because there's no escaping. So let's buy. Okay, bafethu samfonini ngithola sizo ukuthi kwenzakalani. It's done. Awabona manyolo. Yo, ngubani mase ngamthola kuye? Umazi maybe kanayi namhlanje. Mina umoya wami sikimpini nangesitolo. Okay, sure boy. Yeah. Sure. Yeah, mina ngafuthulo bani. Ngafuthulo isikhala ngokuhlala duze nasekhaya. Maybe niyamazi yabo. Isikhala. Yo. Aphendule la. Ngisi isikhala. Ambani? Next akuyana kuwe. Sharp. Boy, akabona umanyora. Umayara uqeda ukusuka la kimi uthi uya le Big 5. Big 5. Yeah. Okay, akusisikhathi asukile mhlapha ko. Ngicabanga 15 minutes. Okay, thank you boy. Sure. Nizwile bafethu Big 5. uye Big 5. Laba thingizokho nama chips ngale musi. Yeah. Mhlambe uyosneka la intombi yakhe. Asazi. Siziye emakoteni yakushi. Cabanga. Ayithathile. Oh Maru baby. Yeah, bafethu, like we said, we went to the guy's house. We didn't get him. So, kahle we have a spy nyana. The spy told us ukuthi usepark umchi. Ngithola. And manje masepark so sesifikile endaweni sayombona ukuthi unani. We will see what the content of today has for you guys. Please like, subscribe, share. You DJ what? If you are cheating, you're gonna pay. Wamaporisa kwabanibani. We're coming for you. Whoa, what's going on? What's going down, my face? Relax. It's going down. It's going Whoa, what's up? Whoa, guys.
Bese ubani. Ubani uphinde tu. Ngiyabona. Ubani. Ufuna wafungwa sisibizile. Usasisibizile. Wafungwa. Akuthe. Yabona bonke akutshela ngale ndaba senu. Akutshela ngale ndaba senu. Azange akutshela ungangilandela.
Anibulukise. Ugeza expensive, ugeza ngekho wena. Hayi uyadura jaya, uyadura. Ayisibi season, ngicela sikhulume ne. Apho. My sister, I don't know. Hayi man umjita bayamshiya nathi sesifuna ukuhamba bayakushiya mjita nathi uyajona hle balimazi no cameraman site mara guys ngicela sambeni sibashiye ndaba sambeni babheka yo mara guys now sisi night wena isima wenza ngalo muntu angisamfuni yongibulala lo uzongibulala vela ngisamfuni ubekeni musa lo akakhamba nomntu wakhe lo what's up there nyaki no so shang guys no so shang wait manyara yima manyara kumlela mina ijezwe kumlela mina ijezwe angizokusakaza nsizwa awungengva
Man, guys, sebakhulumile ukuthi bayamshiya. Asimshiyeni. Ukulwa yeke ukulwa nje Jola ngisho wena. Asikhambe Uletha mina wena. Wenzambe moyeni. Wenzambe moyeni. Nyeke nasa. Thathi indoda yakhe ngana control. Ngena lefariki, wena ngithatha kanjani? Yeah. Ngena lefariki le, hayi wena ngithathi serious. Wait. No, nye. Jola wabo namanyala. Biza abantwana abancane angusisi la. Yo guys, balimazini no cameraman mara lo mchita akana reason akana sense akacabanga. Mara uzobathina. Jola. Yeah, it's your boy Tom Top NPU WA. We back with another episode. It was going crazy bafethu. Umchita bamshila sazi ukuthi soyenzani mara ay sesikhathele thina siyavaya. It's your boy PUWA. Shout out. AKA guys, thina salungisa. Shout out. Hlezi ngisho sizonikhuthaza mangakhuthazekile ngithanda abantu benu. Thina sesifikile. Amisomhlobo. Tell Ningishayeleni if he's doing what? Ngishayeni impama nomjita. Anyway, it's fine. If he's cheating, catch us another one.